Ake ngikhuleke umhlaba wonke nibingelela yingwe ehamba namabhubesi impunga yesintu umfokambanjwa ukhathini umshana wakwaNgcobo fuze omashiya mahle sengathi azoshumayela. Namuhla bafowethu angifisi ukuthi ngigeqa amagula ngoba ngimuki. Ngizoba mfishana, ngizosika kwelijikayo, ngizokha phezulu, angizukhe enzikeni kepha engizokusho nginethemba lokuthi kuzowakha umqondo kubantu. Namuhla bafowethu nodadewethu ngifisa sibuke indaba yengqoko zasemsamo. Umbuzo khona enginawo ngeyimpunga yesintu uthi kungabe zikhona yini ingqoko zasemsamo egcekeni lomuzwa kimi. Insizwa kithi, baba wami, mkhulu wami obukele lo mfanekiso oqoshiwe, kungabe ingqoko zasemsamo nazo yini? Kungabe inkamba zasemsamo nazo yini lo khambo olubizwa ngokuthi umamsamo, okuyilona ofaka utshwala omngeke buze kuthintwe, okuyilona ozokwazi ukuthi ufaka amahewu angeke azathintwe? Le ngqoko zasemsamo ngabe zikhona yini? Abantu abaningi uma benza imisebenzi emagcekeni emizi yobaba babo, uthi makufika isikhathi sokuthi akwabiwe izithebe, baqale ngokwabela kuqala abantu abaphilayo enyameni, bakhohlwa abantu abadala kuyibona kade bebenzela imisebenzi. Ngokwesintu nangokwemvelo kunengqoko zasemsamo ezibantathu: ugqoko lwamakhehla lekhaya, ugqoko lwabanumzane balekhaya, kuzoba khona ugqoko lwezalukwazi zalekhaya, abafazi balekhaya, bese kuzoba khona ugqoko lwezingane zalekhaya. Le ngqoko zontathu ezokwabela abalele phakathi kwekhaya. Uma sekufika isikhathi sokuthi inyama isivuthiwe senifisa manje ukuthi kwebuswe, kufanele ukuthi uqale uthathe inyama yamadoda lekhaya uyibeke ogqokweni lamadoda lekhaya asalala phansi kothuli lomhlaba. Uphinde uzothatha inyama yezalukwazi zalekhaya uyibeke ogqokweni lezalukwazi zalekhaya. Uzothatha inyama yezingane zalekhaya uhambe uyibeka ogqokweni lezingane zalekhaya. Zontathu le ngqoko bese uhambe nazo ukhuphukela emsamo, ufike uzibeke lapha emsamo, bese ushisa impepho ubikela abadala ukuthi nina bosi bani. Sesiyaqala ke manje ukwaba izithebe, nazi ezeni izithebe. Siyacela ukuthi nonke nidle makhehla, nani bogogo, nani bantwana balekhaya, nazi ezeni ingqoko eziqondene nani. Bese emva kwaloko seniyazaba izithebe eziqondene nani. Uzokhumbula ukuthi kwesinye isikhathi kuyenzeka nizaba izithebe ngenkathi amadoda lekhaya esehlele ogqokweni ecosha, uthole ukuthi kukhona umuntu lekhaya ongaphelele ozosondela kulogqoko lolu lwamakhehla lekhaya aphelele. Bese amakhehla ke emoyeni ayahlehla ngoba ngeke akwazi ukudla nomuntu ongekho esigabeni sawo. Kanjalo nasezalukwazini uthole ukuthi kuzosondela umuntu wesifazane owafika lekhaya wangaphelela, bese ogogo balekhaya bayaqhela bayahlehla ogqokweni okade wena uthi ubaphakela kulona. Kodwa makukhona leza ngqoko zasemsamo, ayothi noma ehlehla lawo makhehla nalezo zalukwazi lihlehla, kodwa zikhona leza ngqoko zasemsamo kuyizona okade ubaphakele kuzona. Lezo ngqoko ke bafowethu zontathu kothi ngakusasa uyobe usuqoqa umndeni wakho kube yiwona ozodla leyo nyama okade uyabela abantu abadala balekhaya. Ngeke uyinika abantu bangaphandle njengoba nokhambo mamsamo lungaphuzwa abantu abangaphandle kodwa liphuzwa abantu basekhaya. Hayi bafowethu, bengisika nje kwelijikayo. Ngiyazi abantu abaningi abakwenzi lokho, futhi angisho mina ngiyimpunga yesinto ukuthi kwenzeni ngenkani, kodwa uma ngisondele la ngisuke ngizofundisa, ngizochushisa izinto engizambulelwa amakhehla asandulela kwelamathoko. Asuthathe lo mfanekiso oqoshiwe usudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe kwi channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV, bese sithi nje impunga. Hayi wethongo lami, wethongo lami.